Saniboneni babukeli beMrova TV podcast. Ngihamba nayo indoda lana ngeke nayo. Ithi ke khona la icela ukuthi simsize khona. Ake simnikeze ithuba ukuthi azikhulumele. Sawubona bhuti kunjani? Right kunjani bhuti wami? Ngiyaphila bhuti wami. Uze ngani la ehlelweni lethu sikusiza ngani? Ngize lana nginkinga bhuti ngifuna ngifunana nomsebenzi kahle kahle. Okay, ufuna nomsebenzi. Yebo bhuti. Alright, niyizwela ke babukeli ngicela ukuthi imlalele. Sikusiza ngani bhuti ehlelweni lethu? Bhuti ngidinga umsebenzi wasaloni uba ngigudu ku. Okay. Ya. Ubhuti entweni ezinjani so batshela babukeli? Ngishaya okuningi. Ngiyarelaxa, ngiyawasha, ngiyagunda. Even try care retailer zakhona namaphondo ngiyashaya konke bhuti. Okay, ufike linda ebhetali? Ngifike last week Friday. Okay, uphuma kuphi? Ngiphume